Yeah, izindaba ey'ngena nje manje ukuthi kunengane la eminzile kungathi kuyichibi la. Leli chibi leli umuntu ayakulona ngathi lingenela emngeni umfula. Hayi ukuthi kuyichibi lingenela emngeni. Onomngeni uqobo. Umuntu ke usasondela ngakhona abone ukuthi mhlambe ma ukuthi lesimo le ndawo yazo M19 la phezulu umngeni lo uN2 oya le uN2 oya eSouth eNorth ngala eSouth ngala mawuqhamuka phezulu ngaba uqhamuke reserve uya ngako macro umngeni park ulapha ezansi yeah. Mozi wase South Africa isigodi ke leso kwi South Africa la isifundazwe sikwaZulu idistrict imetro uDurban Metro la sikhona lana umngeni lo umfula mawula phezulu leli bridge nje ila kuhlangana khona umngeni road uhlangana no N2 ba kodwa ke umuntu ojwayele uzothi M19 ngoba mawuya ngale enhla kuzoba ukuthi ke la qhamuka khona lamanzi kuzoba ukuthi uqhamuka ko Reservoir Hill uyehla uyeThekwini lana ke sinodadewethu la kwehle umuka osubonakala ngathi ujwayelekile kodwa awujwayeleki uzosithatha udadewethu awungitshela amagama akho aphelele bese usho ukuthi uhlala kuphi. Igama lami nguFikile Beauty Mthembu ngihlala la eSpringfield eKenneth. Oh eKenneth. Yebo. La sibekwa yini la sizokwenzani la? Lana sinicele ngesake ukuthi izolo abantwana bebezobhukuda bayebeqeke abantwana ngoba bayazi ukuthi asibavumeli ukuthi beze emfuleni. Yes. Kodwa ekubhukudeni kwabo kuye kwaba khona ogcina esesala khona emfuleni. Owumfana oneminyaka ewu14 bathema bebuya abantwana ukuzositshela kushuthi bona bebebhukuda ngabo 10 but umbiko kuthina ufike ngabo 12. Sibe sesigijima ke aye afika amaphoyisa but ebehamba ngaphezulu engathi yilaba abakwazi ukuthi bona besense cause abakwazi ukungena phansi. Baye bahamba ke bayaboshona ezansi abasibuyelanga na feedback abasibuyelanga na report cause size sathuma abantwana ukuthi sicela beyosibhekela ukuthi ngabe imoto isakhona yini ngoba sihlalile kwashona ilanga babuya abantwana bathi imoto ayisekho okucaca ukuthi sebehambile sangazi ukuthi kuqhubakalana. Ingane bezobhukuda la yagcina ingane ke ihambe namanzi. Isimo ke sikhona lesimo zase South Africa namhlanje vele umhla ka13 umsombuluko isikhathi mhlambe silako kwara 12 okusho ukuthi ke sinento ethi umndeni ungaxhumani kahle nabatshuzi kwenza lokhu kuvula leli igeba leli lokuthi ke manje abazi noma bakhona nabasazofika noma beka basazofika. Sinayo futhi into understanding eseke sayibona ethi lezi zimo
ziningi kakhulu zikhona, kodwa inamba yezinhlambi noma abatshuzi labesikhuluma ngabo engathi iphansi kakhulu, iyona into ephansi kakhulu ngoba uthola ukuthi bancane isibalo sabo, kodwa uzothola ukuthi kufanele besebenze mhlambe iprovince yonke. Ezinye zezinto siyacela ke ukuthi ke noma ubani obuka le video noma ubani ongakwazi ukulekelela noma ngani angalekelela ngayo, ngoba ubona nje umphakathi ukhona bahlela ngethemba lokuthi umfula usazoyikhafula ingane bese ke bethatha ithambo lengane beyolibeka ngendlela ehloniphekile. Manje ke makunezimo ezinje, thina sinenkolelo yokuthi asikwazi ukushiya isidumbu noma umzimba noma umuntu esimfunayo simcingayo simshiye emanzini. Sinenkolelo ethi masilokhu nje sihleli kanje kungenzeka ukuthi mhlambe sibone esentanda. Manje ngizobona lo mphakathi uhleli kanje uhleli izolo usebehlalela usazohlala futhi la koze kube mhlambe ithambo lengane liyatholakala esingazike noma isekule ndawo noma isisezantsi eduze nolwandle, asinalo ulwazi. Kodwa yikho ke lo sicela kumuntu wase-South Africa ongasasilekelele, masicela ukuthi usilekelele, ngoba ngisho ukuthi inoma ngani, angithi kokunye nje ukudla nje ama-food parcel ukuthi obahlela ufanele ukuthi ukudliwe. Umndeni ukhona la awukwazi ukuthi ke unakekele ngokudla abantu obalekelele. Njoba nje sikhona sonke la kuyadinga ukuthi ngabe sothola into edliwayo sikwazi ukuzimazisa umndeni, ngoba ukuthi koze kube yinini asinalo ulwazi. Kodwa ngithi ke usizo liqala lapho, lungaqala ngama-food parcel. Singafika abatshuzi aba-independent noma bavela ku-government, olunye udaba lolo. Kodwa nje okukhulu njengoba sihleli kanje siyadinga ukuthi silekelelane ngayo yonke indlela. Siyacela ke muzwa se-South Africa asibambaneni ngezandla sikwazi ukuthi silekelele. Ingane ibifunda kuphi? Ubefunda eSparks. eSparks? Yebo. Lapha phezulu? Yebo. No, siyabonga kakhulu dadewethu, sithembe ukuthi uNkulunkulu uzosilekelela kulesimo esinzima esibhekene naso. Imvula, izulu liyana kakhulu, indawo zonke liyana. Enye ingane nje lapha eMtuba nakhona futhi iminzile ibifunda ugrade 12. Yakwamsweli lo ngane umfula isenkatha, ibithi kuwela umfula yahamba namanzi, shonile lo ngane. Sinezimo ezinjena eziningi, kunzima kakhulu, kodwa sithemba uNkulunkulu uzosisiza. Siyabonga, siyamthemba kakhulu uNkulunkulu ngoba esesikhalela kakhulu ukuthi okungenani silithola ithambo lomntwana likwazi ukufihlwa. Yes. Ikhona esicelayo nje kunoma ubani ozwayo okwaziyo ukuthi mhlambe eze naye ezobhonga kanye nathi masibhonga, ngoba asinalo ukuthi kuphela sithemba uNkulunkulu. Siyabonga nje kakhulu ngokuthi niqhamuke ukuze sizolithola usizo silidinga, ngoba kuyenzeka mhlambe simemeza uthola ukuthi siyamemeza kodwa amazwi ethu mancane awezwakali. Siyabonga kakhulu. Siyabonga.